Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and the support. I appreciate you. Usne umacele ubaba umseleko nezinto kesho ubaba umseleko kodwa la sikhuluma ngezingane zesithembu, izingane zesithembu eSun City. Wait guys, ngifuna ukumenzela isibonelo Big Brother. Noma abanye benanaze nawubuka Big Brother Mzansi Titans makuyiphathi benze iphathi iba Saturday, right? Ngalobo busuku basuke bazi ukuthi i-viewership izokhuphuka, so into abayenzayo bathatha amajuice bemix lapha kuhlanganiswe kube kuningi kwenzela ukuthi laba Big Brother housemate beqise ijuice masebenza idrama sibuke. Ngibona ngathi lento abayenza eSun City kusine njengoba nakuba phela noma usuke usuphuzile ijuice yeqe kodwa usuke ukhuluma into ekhona emqondweni o enhlizweni yakho makuvela indaba yokuthi ubaba ufana nethoyizi ngoba niyambona ukuthi hayibo kanjani manje nalento le imenza ukuthi abe emotional ayingakanani ngoba iqale lapha kwimibuzo yokuthi uvuyo wayesengalona ilunga lomndeni. Bengifuna ukuthi ngimchazele ngalokho ukuthi usine kuthe potho ijuice basho ke vele ukuthi yena uyayithinta ke amajuice athile nakade segudla izingane ethi phela nabanye benza ngathi abathinti kanti bayathinta, so sekhuluma lezi zinto ke. Kodwa ke kwenye ividiyo ngathi mina lade ngihleka khona ngoba cha bandla angifuni uqamba amanga lapha ya mase kuvelwa amaqiniso komele ukuthi silisho iqiniso bakhona abafana nami abayihlekile le ndaba ngoba indlela evele ngayo besingayilindelanga. Kodwa umseleko mayivala season 7 hayi wakorobha ngesithunzi samacele phansi. Uyabona ke into engothe ngizoyenza mina ngoba ngifuna mase kubuya season 8 buxolise kumacele futhi ungathi umacele ngaba uye oshoyo ukuthi njengoba nje uxoliswa ufuna kwenzekeni abe nama demands. Ngesikhathi kumacele ungakafiki useason 8 nginikele umsebenzi ukuthi ngizohamba nginikhombisa ukuthi bukani imisebenzi yefurniture. Ngithothi uzoba into ehlele iposition yakhe ingasathi sho abe ifurniture nje abayibukayo lapha ya lokho engizonivezela khona la umayeni umakhumalo umangwabe nezingane zababa umseleko bebezohlala etafuleni bezodla ukudla okwenziwe ifurniture. Kwathi sekuvela ukuthi ke ikhishi lamamkhulu mangaba ngiphosisa igama lebhizinisi livele ngalesi sikhathi so COVID bani noma uphazanyiswe yiCovid into enjalo. Wathi umseleko ngizishaya isifuba ngomacele ngalento ayenzayo futhi engangitsheli eyifihle eqalela umsebenzi ibhizinisi engashongo ukusho ukuthi nemali umacele wayibekela akayithatha ngumseleko. Wathi umseleko nami ngiqale ngamabhizinisi afana nalawa. Ngesikhathi bedla ke bephaka irice elinezinto zakhona inyama nakho konke bekupheka ifurniture. Ngithe sathi inhliziyo yakho uyikhiphe ngaphandle ngoba ngisazokhuluma nje ngiveza yonke imisebenzi umacele ekuvelile ukuthi uyayenza ngoba mase ngibuka ishow mina angisebenzisi ukuthi unkosikazi engimuzwa kakhulu ubani engikwi fan base yakhe. Umacele ke eyifurniture njalo wafihla wathula nendaba yokuthi uqala ikhishi wapheka waqeda umseleko sebefikile ke noma yeni noma ngwabe badla ukudla okuphekwa umacele wathi umseleko bengivele ngikwazi ukuthi lokudla kuzoba mnandi. Ifurniture ke epheke lokho kudla okumnandi. Fanele befike ku season 8 ehamba phansi ngamadolo ekhasa phansi eyocela uxolo kumacele. Anginandaba ukuthi omunye uthi i-interpretation yethu ihlukile. No, besikhona
ikhona le ndawo yokuthi amagama bezowasebenzisa ukuthi angikho happy, angijabulile ngo-1, 2 no-3 kuzwakale, hhayi ukufanisa unkosikazi amhloniphayo ne-furniture. Nangu-ke uSineyo esefika nendaba yethoyizi, kodwa-ke ngiyazinikela ukuthi ningishaye ngoba angiyazi le ukuthi ngizoyenza njani. uSineyo mayesefika nendaba yethoyizi eyakhe ihambisana nokuthi bamphuzisile uSineyo Sun City bengakhulumi iphutha. uSineyo uyadinwa kodwa engayibali izinto. Uyaqala manje ukuthi maye esediniwe esho lokhu. Uphuzile kuSineyo laphaya eSun City, ubesekhuluma ngoba esephuzile, kodwa umseleko kuvalwa uSeason 7 wathi uMacele uyifurniture. Asazi-ke noma uSineyo ubeseshaya asazi ukuthi uSineyo noma ubese ephendulela umamkhulu ngoba uSineyo uyingane kamamkhulu. Hhayi ukuthi-ke mina ngithi njengoba ngihleka lana ngimfaka umoya wokuba disrespectful. Ngizama ukukukhombisa ukuthi umseleko indlela akhuluma ngayo kwanasi sithi hawu ekhuluma ngamakhosikazi akhe. Uyifunde phi kuSineyo le ndlela yokungakhulumi kahle kubaba? Kodwa ngabe ngithi ku-right yini lokho? Cha, akukho right ngoba umuntu omdala umzali wakhe, kodwa-ke bekunejuso kaSineyo. Umseleko kwathiwa-ke akakuthinti. Niyibukisise lo episode 16 nizowuthola wegazi, niyibukisise kahle baba umseleko esechaza uMacele ethi uzobe ehleli laphayana ngoba sekukhona izinto angasayilaleli futhi ngeke kuze kulalelwe yena. Wenzeni kuMacele ngimtshele? Akahambanga uMacele nabo. And lapha babeye khona ayikho into eyonakala mhlampe kwakuthiwa idinga uMacele. Lapha babeye khona uMangabe nje wathi-ke ayi bandla ucela ukuthi ayiphumulele ayishawele umoya, ayikho inkinga. Ngesizathu sokuthi bayazi ukuthi mabephuma basuke bephume noMacele vele bajwayele lokho. Manje nabo sebezama ukuthi akakafile ukuthi bafila kanjani, sekuMacele korongi. Lokhu kudla babekuphaka, lokhu kudla enizokubona la ngoba ngizokufaka. Lokhu kudla enizokubona bekuphekwe ifurniture ewuMacele ezenzele ibhizinisi lekhishi bani wangatshela muntu. Bafika sebemenya sebezodla behle etafuleni bengakhiphanga lutho, bedla ukudla kaMacele webhizinisi. Umamkhulu guys, ayisho ukuthi ngithi mthande nginiphoqa ukuthanda ukuthi nithande umamkhulu ngenkani. Yabo ukuthi i-TV show mawungayilalela nje ama-side onke masuba nakho ukuthi unkosikazi u-10 u-number 1, u-number 2 u-10, u-number 3 u-10, u-number 4 u-10. Iyophela-ke lento yokuthi ube ne-body shaming umdala. Iyophela lento yokuthi uqhamuke ne-comment ethi labo gogo because usuhluleke ukulalela. Ilento engicisha yona nokuthi u-enjoy ishow. Yingakho nami mawuzofica ngikhuluma indaba ukuthi hawu indaba enje ungithole ngihleka usuyadinga ngoba wena uze ngani ngoba ufave ofuna ukukufaka la. Abungeni ubufave la siyahleba sixoxa ngabantu abavela ku-TV, social media nayo kanjalo. Nenye-ke ngithi hey indaba ezenzeka eSouth Africa, eSouth Africa indaba zakhona. Khona enye into njengeyinhle wegazi eserious ke leni iphuma ku-TV show, iy'ngane ziyalahleka. Angazi ukuthi kufanele kwenze njani emphakathini ukuphepha kwey'ngane. Hey guys, abanye osizi kuthiwe bagcinwe inyanga yonke akatholakali la ehlala khona kukhiwe. Yey sesaphila kabuhlungu. Yabo lena-ke iyona nto engifuna ukuthi mangikhuluma ngayo ngijule ngoba le indaba eserious ithinta iy'nhliziyo zethu nemiqondo yethu. Okwe-TV show sithandwa sami uyongithola ngendlela ongithola ngayo, ngelinye ilanga ngi-serious, ngelinye ilanga ngihleke nawe uzongigabaza ukuthi kwakuyintombazane elinjani le. Mase siza kulokhu
esaziyo ukuthi isimo lesi esi-serious esibuhlungu. Angazi ngempela kufanele kwenze njani we-guys ukuphepha kwey'ngane nosisi kufanele kwenze njani? Ngase khona into eyenzakalayo e-wrong. Abantu abalahlekile inamba iyakhuphuka e-South Africa. Yimbi ngempela le nto eyenzakalayo. Angazi ukuthi kwenzakalani. Ngosuku ngibone iy'thombe eziwu-5 eziwu-6. Umzali ulahlekile simgcine 2 weeks ago. Ingane. Obhuti. Futhi abancane. Hayi guys, ngeke iyathusa le nto. Angazi ukuthi kungenziwa njani kube nendlela yokuphepha nendlela yokuqaphela lesi simo ngoba kukhona into eyenzakalayo. Ngiyabonga i-support, ngingaze nginimoshele usuku nginitshela into engeyinhle. Ngiyabonga kakhulu nge-support guys, bye.